inkonzo ngiyaxolisa ukuthi nje sisithulu yena phethe inkonzo nomhlaba uhlelo sengiyabona isikhathi sihambile sasiphakameni bazalwane sivule inkonzo. Oh bayede Nkosi yami Oh
Abazalwane Nkosi yethu Jesu, ngibingelele kubaba uPostoli egameni leNkosi yethu Jesu, noma uPostoli egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, nobaba abafundisi, nobaba uMthembu egameni leNkosi yethu Jesu Kristu, nobaba abafundisi abakhona abanye, noma umfundisi uMthembu egameni leNkosi yethu Jesu. Amen. Ngibingelela omama bonke, abantu abasha, insizwa, obaba bonke abakhona egameni leNkosi yethu Jesu, naSunday School, ngibingelela umshayi ogogo egameni leNkosi yethu Jesu. Amen. Ekuseni ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongenzela umusa. Uba ngiyakhuluma ngomusa kaNkulunkulu, akhona ukwazi kwami thina namhlanje ngizobekela enkonzweni, kodwa umusa kaNkulunkulu angenzele wona. Umhlabeleli izincane izibongo zami, ungithenga ngenani eliphakeme. uNkulunkulu uyasithenga ngenani eliphakeme. Bese kuba umzalwane ukuthi uyalifumana lelo nani, noma uyalithatha lelo nani kube ngelakhe. Inhliziyo yami kunalokho ngithi ngibonga kakhulu uNkulunkulu ongenzele lo musa. Uyintando kaNkulunkulu yonkondando yami. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu nakuso lesi sikhathi ithi izwi yenkosi masibhekisa bephethe intabeni. La usizo lethu livela khona. Usizo lethu livela kuNkulunkulu. Bangaba khona abanye uNkulunkulu kodwa akekho odlula uNkulunkulu egameni leNkosi yethu Jesu. Haleluya. Amen. Sicela Nkosi yethu Jesu. Amen. Ngikhaya elihle nandiya silibona amehlo isilo basinyane bazalwane abaqala ukubane nathi. La ehlezi khona phansi ephakamisa isandla sakhe egameni leNkosi yethu Jesu. Amen. Haleluya. Ngizocela abazalwane beze ngaphambili besibingelele egameni leNkosi yethu Jesu. Umuntu uzosho ukuthi ubani wakwabani usukaphi egameni leNkosi yethu Jesu. Amen.